Ethi le yamfana ngalo lasuku. Lomplana usuku kakhaza kushela. Hey, angibhedela nje lo. Negopha. Hey! Ngeke bambona ukuthi le gopha kumnikela nini number zakho. Hey, ngangifune ungibangela isidini. Mfethu. Siza nendaba phela. Athi ufuna ungazi isindawo nje yalana wonke uthi angithatha ngathi nje mangimisa nje negophe. Ikuphi okunye wakababusha? Asho lokho kuphela nje. Ha, ukuthi nje awayengalazi igophe wazomqoma nje. Ngangiyenzeke leyo nto. Irobe sasikhohleni izinto esezandlula. Kodwa phela ngakhohlwa ukuthi ngithini. Oh. Nabo wena wemfana memefona futhi ngamqoma uright wena. Yeah, conferences. Nazi baba sengibethiwa khona umntwana esethi ithombe la sambe kusemfuthi. Yena nje sigena amafoni asambeni. I mean, ukuza imalini isithombe sisodwa 10 rand. Habo, olethe mazingikhohlwe endlini. Ngoba kuze umuntu ufuna isisodwa noma ufuna ihlangene. Hayi sifuna isisodwa sihlangene mase sishutha 119. Hayi manje bengineze ngangishuthi. Hayi, siyabona. Ayisihle sona bantu. Ngasho sesibili. Uzazi inhle. Ayabonga. Inhle camera. Angiyabona. Ngithela amanye amakhastoma. Angano letha ngempela. Hayi shutha kahle. Hayi ngiyabona. Sokubona hayi. Bye. Sokubona hayi. Umbonile lolu uchothise kanjani? Ufuna simtshele zonke indawo zethu kodwa yena afuna usitshele zakhe. Hayi, qinisile. Umbonile emphoqa lo yamfana ezisondeze eduze kwakhe. Hey, ungabusayiphatha le, umntwana athi ngathi akamboni. Hayi lapho qinisile kuhlehlile. Unombe lekhona. Hello? Yaphila. Hayi ngizobona ntambama. Yeah. Mana chom bye bye. Hayi cha sekwathi no Melody bebancane kangaka hayi selonakele impela izwe hayi. Sengicabanga ukuyithatha manje impilo yami. Ngifeyilile okwesithathu okwesi4 ngiphinde ugrade 5. Umalo ngapha uhamba namadoda esingawazi uthatha uyimoto ngapha nanga. Hamba kanjani uthi esikoleni? Eyakufani ngona kuyazamela. Hayi kuncane xawula into. Hayi. Ya uqhubeke kanjena kuyaphaseka kodwa. Ya kuyaphaseka ngempela. Ubaba uphelele umsebenzi. Hayi ngeke. Ayisekho into esengiyiphilela manje. Ngihambe ngiyofuna intambo ngeke ngiyafa mina namhlanje. Hayi. Nami ihamba kanjalo ngamadoda. Hey sikhona ayikaphela. Usenalo usenzi. Ya. Shala. Yo khona abo umsezike lo uyami hamba naye la manje. Khona into esiyidinga. Mhlawumbe ngabe yini njalo imidinga. Isikhathi. Oh, kodwa siri konke into ecabangayo. Ngoba khona umuntu esifuna ukumsolva kancane. Oh ya. Ya Khona phela uzothatha kube izinto ngimnika lento la. Ya ngiyibona inkinga ngeke impela asilunga into ecabangayo ukuthi impela sokulala umuntu. Ngoba
Phela ngathini bese kuthiwa ngithatha lento le ngobulala umuntu kanti icala bese kubalima ngami lapha lesami lesibhalo. Ukuthi ngeke sikucelele phansi mfowethu. Sokwenza nje umsebenzi ukubuyisela into yakho. Oh hayi ngizomnika ngoba indlela ngoba ngiyakwazi nje. Ya hayi uzocheka nayo nathi silethe sifuna isenza nje manje nje. Asifuni nje kudlula nama minutes lento sengisolvile. Ya mhlawumbe intambama sokubuyisela. Lenze njalo. Ngidela zonke izitha zami lezo. Uhambe ungena nomuthi yezo. Ngoba ngichela ngingafinisi. Hamba. Ngikanye manje omkhulu. Sesifikile ke ndoda. Ngicela kususu. Ya bafana nifuna. Asifuna okuningi, sifuna usilaphele nje umuntu kuphela. Umuntu wenzeni loyo?